Sekuyisikhathi samaholidi kaKhisimusi. Egameni ley'nkinga zobuthondaba sifisa nje ukuthi sidlulise imiyalezo ukuthi abantu baye emakhaya, abantu bagoduke baye emakhaya, baye kokubuyisana nemindeni nabathandiweyo babo. Abantu baye emakhaya bayokwakha uxolo, bayotshala ithemba, bayojabula, isikhathi sokujabula. Khona abazalwane lana, abazalwane thina sithi Ebeneza, sithi ungabe nathi inkosi yamakhosi kwaze kwaba lapha. Khona ney'thandani khona lana sithi nibambe iqala khona ebudlelwaneni, ikhula uNkulunkulu eyikhulisa ize ibe ilenkathi semisi uKristu uyinkosi yabusa. Sifisa ukuthi nje nibe namaholidi amahle, amnandi, nizithande, nizibheke, nizinakekele, nibuyisane, nitshale lento yethemba. Khona lento elahlekela abantu isikhathi esikhulu ukuthi sengilahlekelwe ithemba ukuthi kusazokwenzeka pho ukuthi ngisayokuthola. Sibuyisane sitshale leli themba ukuthi konke kunesikhathi sabo. Sijabule sisonke sihlangene nabathandiweyo bethu, sibuyisana, sixolelana noma ngabe kokade kutheni iy'nkomo zakho zadla umbila wami wangawukhokha. Lesi isikhathi sokubuyisana, sixolelane, sijabule ndawonye, sinethemba elilodwa, sibheke ithemba elithokozisayo ukuthi uKristu uyinkosi yabusa. Nibe noKhisimusi omuhle namaholidi amnandi kancinjana. Nijabule nibheke, sihlangane ngenyakozayo, sibahle, sisathandeka, sisayithanda igruphi inkinga zobuthondaba, sizohlala khona siphinde siyakhele, siyenze le nqola ukuthi ihambe ngoba inqola izohamba ngoba kukhona thina. Merry Christmas from the Motown family.